nguSihla ngenentweni uMkhize kanti uhlelo uLozolo. Sihlangana khona ku-podcast affirmation la sisakaza khona eMhlanga Range. Wawuthulwa kanjani umculo wesintu uwona ngempela odlalubi manje uwona ngempela oseyintweni nakhona futhi useyintweni nje bheka nakhona ukuthi sikuphi eMhlanga. Lalela ke mntawethu sihambe sahamba ngisuka le emfuleni uLuvu la ngiqhama khona le kwathiwana ngawo phonsa le ekholenzo ngwene insizwa kusaziwa mnandi kusazoba njani e-studio kodwa ke ngingageqa amagule ngathi ngiyamuka ake ngithule insizwa zibingelele. Inhle lento bayidingoniwe sangena uLozolo sihlangabeza ungenwe intweni inhleke ngempela lento cha lobingelela kwakwethu uVictor uMkhize ubheka mambo umholi weqembu lekholenzo abafana benkokhele selihamba amazwe ngobunandi. Ake sibingelele ngomuntu nganza kwethu abantu bakholwa ngempela ukuthi sinabafana benkokhele la sidlale. Sanibona ninonke ngoba kudala akeni shonina sanibona ninonke awubona ngathi kaya ngoba bathi ngizoba yipho kodwa ngabe basho kanjani ngoba konke lokho esikwenzayo sikuphiwa ngoba sishiya sisebancane babamkhulu basishiya sisebancane abasibazithi na asibazi ngamehlo enyama sigcina ngempela sigcina ungabi sedlozini sithi mabasikhanyise izindlela zethu sikhanye zibe mhlophe qwa yelele mama babamkhulu ngempela siyababonga lokho abasenzela bona babamkhulu bethu babamkhulu bethu thethelela Nkosi kule izwe lakithi webabo yethu abafana besimanga. Suka kwaze kwamnandi e-studio uLozolo. Yabo masikhuluma ngoLozolo sikhuluma ngento emnandi kanjena lapho ukhona angisho yasho ngempela ukuthi hayi iCollins ayifika ngigalelekile. Khabazela ngizocela nje ukuthi ukuthula insizwa uhamba nazo ngokulandelana kwazo. Umbambula singene entweni. Eziyinhle lento esikhamba ngayo ke namhlanje. La ithuze kwami uAlitheke lo mfana mchunukela. Ngokhelo nzithi uJerry. Ulolonga lena ke u10 mfadlameni inkokhelo ithi ke uvumelani bese kuba ile insizwa leya uMkhize ke loya inkokhelo ithi Mkhonto legcine ngale umfukandlela inkokhelo ithi Masulumane. Hayi asibonga kabazela uhlanganisa insizwa ezingaka uyabona khona abafana abancane futhi ngikholwa ukuthi khona nezinye ezisele ngemuva ngikholwa ukuthi akusiyona into encane leyo awusibeke sobe nihlangane kanjani ukwazi kanjani ukuhlanganisa insizwa ezinamaphimbo amnandi kanje. uNkulunkulu mkhulu kabazela lento yasuka kudala lenzeka namhlanje indala ngo19 silifuma leli qembu ngo1983 kuze kube manje laqala uqopha ke isithi ethi njengama ngenjane laqopha ngo1988 okuphela ke emva kwaloko nje sase sihola umoya engcwele sagijima phetsheya kwelwandle kuphi nakuphi abanye ke sebaguga ngasala ke lezi insizwa nje zilama aboqala kodwa nje ngokuthi uNkulunkulu wanginika lento ukuthi ngikwazi ukuthi uma sitholana nalabo engibanika lento yabo engiphiwe nabo benephiwo zabo into yahlalumile nje Collins ungathi akukho kushintshayo bayangibuza abantu namhlanje ukuthi kwenziwa yini Collins ingehli kanti ke into yadilike ezulwini ukuthi sicule lisizwe. Omunye uzothi Mkhize ngenentweni ngakhumbula ileli Smith bekimambazi mengibuka lezo insizwa noma ngizwa umculo lapha mhlambe ukhona ongakusho ukuthi
umculo weleli Smith bekumambaza khona mhlambe owakuthatha kuwe noma owakwenza ukuthi uqhufuzeleke nabo bonke abafowethu mhlambe lo mbuzo ungawuphonsa kuDlamini Dlamini uyilunga loqina kwekholenzo nama bakhona abanye oZulu messengers njalo kodwa ngithanda sibheke la kuleli Smith bekumambaza uma ubheka ikholenzo neleli Smith bekumambaza imuphi umehluko noma ikuphi okufanayo phakathi kwalamaqembu amakhulukazi ngathi nje uMkhize njengoba lamambazo thina njengoba sebekile ubaba ukuthi sithina silandela laba besebebadala kodwa nje ngendlela umculo abebehambisa ngayo benobaba uMshemo ibona bathi bawelela phesheya ngokubambisana kwabo ukuthi lo mculo awuhambe uyesizweni ngoba benza into eyodwa efanayo ngabeka kanjalo Khabazela yeah ngikuwela ake ngithi ke uyaveza uDlamini lana ukuthi cha kubambisana into ekhona umculo lo wenu uyawubona umculo ongahamba ibanga ugcine usumculo opraiswayo noma othakaselwa yiwo wonke umuntu ngoba siyazi ukuthi abanye bathi kubanjwa ngophondo ukuthi mhlambe kunezikhathi ezithize emsakazweni odlala ngawo lo hlobo lokusiza lomculo kunezikhathi ongadlala ngazo mhlambe ungathini ukuphala kwakho kulokho mhlambe uzophendula ebese yaphendula nondlela mhlambe ukulekelela Khabazela sila kulozolo ngendlela nje ke yomculo njengoba ukuphonsa imibuzo enginamambazo nabafana benkokhelo ukungena kwami ngiyo recorder ngafika bebaningi abaculi abafuna ukurecorda futhi ngabizwa nje ke nga record endaweni zomsakazo lapho kwakade kucheckwa kunamademo alethwayo ngabantu beqhamuka ngenhloko zomculo kodwa kwathi nakuqhamuka nalegiyo kaShemeni yabafana benkokhelo kwase kushaya izandla kwabongwa engifika nje lapho kwathiwa Khabazela sibonga kakhulu uyabona lo Shemeni owudonsayo uShemeni ongemningi ongekho futhi uShemeni wasendla namambazo lo Shemeni owuculayo akusiwo lo owenzayo lo Shemeni owenzayo impela iwona odingakalayo ngoba la ku dustbin kugcwele kuthiwa abantu balandela amambazo sibone sithathe sibeke lapha umuntu kodwa wena lento oqhamuke nayo iqhamuka iyodwa nje yomilitary nje geqe abelungu abamnyama nabamhlophe bazoyidinga lento yasingena inkokhelo ngikutshela ukuthi ke nje lo kungena kwami neqembu labafana benkokhelo emva kwaloko sibese sithola udumo olukhulu kuleli lakizwe nokuyaphesheya futhi kwaqhamuka abaphesheya bathi nabefika kuma reliable befuna amaqembu eacapella kwatholakala ukuthi Kholenzo i-highest ngokuthengisa eSouth Africa ngezwe sengibizwa nje ekhaya kwashiwo futhi kwathiwa iqembu leli lamambazo line promoter besizofuna nje elinye esesilitholile iCholenzo sathola ipromoter sangena khona sathi la sathi nasifike endaweni zaphesheya lokushiwo kuthiwa niyawazi amambazo sithi hayi uMkhize futhi engikujabulela kakhulu ubaba uShabalala ngangimfonela nje naye baba yazi manje sengilapha eshiya neqembu ethi awu Khabazela ngayibona into yakho ukuthi unjani emculweni futhi uma usutholwe laba abaphesheya usutholwa amadoda sawanqamula amazi impela ngoba ngisafuna ukufika la ekutheni ubudlelwane bakho babunjani nanokuthi ungamkhumbula ngani ukuba uShabalala uDr Shabalala kodwa sekuyavela manje uthi hayi benixhumana kakhulu futhi khona okwenzekileke Khabazela muva nje uthe nje uma segula sekwenziwe ikhumbuzo zakhe insizwa zakhe lezo sibongiseni nabantwana bakhe base bengidonza sathi nasenza imlando yakhe esaphila ehleze ekhaya ngalandwa ngazophawula kwathiwa akekho omazi njengawe ubaba Khabazela abantu bamazi beSouth Africa ngamaphepha ngama television wena umazi inqobo lakade gita khona engasondela nje bathe begcina lapho babenginika istudio kumanje nje njoba ngihlangene noMaqini ngibuyele kwamakhulu
awula amandla ngoba bathi liyabhubha bathe bengasho njalo labafana bakanobhathi wakho umfashabalala ngathi bantu abami ngithini bathi baba uMkhize siyabona ukuthi uphethe into iphiwe futhi into endala sizoyithola kuwe sabafana nje masiyibuza uma usondele eduze kwethu kumanje siyasebenzana yeah Ndlela lo shuni lona kuthiwa abaningi bawubiza ngesinandi usunalo ulwazi lolokho Ndlela yebo ushuni nobiza ngesinandi lo enushaya manje abanye basho kanjalo unalo ulwazi lolokho lo ushameni kahle lo ushaya ushameni shuthi umnandi base bethi sinandi ngizakuthola la khabazela ubani Ndlela ukuthi senithe ueda ama-instrument ngizokuphawula kakhulu ngengoma enenze nomaqhinga kukhona ama-instrument anti ngokujwayelekile kuyekwazi ukuthi cha insizwa zethu lela nje kwemnandi benjani mhlawumbe ngizama ukuthola ukuthi ibe njani i-response kubalandeli babafana benkokhelo uma besebenza senithe ukuphohloza sokufaka iginqi kanjalo yabo ngizama ukuthola ukuthi i-transformation ibe njani ukuthi nithi ukuthi kudivert kancane nithi ukuthi umculo ngoba sihlezi nje kulozolo nje ngoba impela uMaskandi uthena ukuthinteka la kulo uyazi ukungena nje lapho ekhabazela uyabona nje ukwemukelwa ilabantwana bakashabalala bamambazo banginika istudio ukuthi Kholenso manje ayingene khona yenze umsebenzi oquality ngendlela efisa ngayo ngabe sengifitha umaqhinga bathi ke usibongiseni nansi indoda ehlela estudio nangifika lapha sifika neKholenso kanti vele mina lo shemeni lo uhamba ngesiginci umthetho wakhe ngangumdlalo wesiginci nje eqaleni iyaphambilini manje ngingena nale acapella nje la ina umvambo wesiginci manje mangifika la umaqhinga estudio sesenza wasethi iKholenso nami ngikhule ngayo ngithanda kakhulu iKholenso baba uMkhize njengoba usofikile la ngizwa eloshuni wakho ngeke yini ngithi ufaka indaba ngathi phakathi ndoda ngiyambona kwenye amavideo isinciza azalahla umlenze baba sukumizwe mase kuthiwa kuyashisa emendweni so ngabafuphi nje abantu banimukele ngezandla ezimhlophe bawuthanda kakhulu yizwe noma senithe ukuthi ikhohlo ama-instrument kakhulu ngoba kumesha inkulumo yethu kumesha inkulumo yethu noshuno wethu mase singena isiginci sifike futhi sifake ubumnandi kulento eginqekayo kaShemene esiculayo ibisiyahlangana yezwakala kahle ngoba mawungathanda ukubheka nje emva kweKholenso nje obukhule ngayo ithe ungena kwayo nje kakhulukazi la emculweni kwase kuqhamuka uMaskandi kakhulu laba bakaShemene manje ke leyo nto kukhona abanye ngeke ngibabize ngamagama manje kodwa abe sebecula ingoma zabafana beKholenso beyidlala ngesiginci so basehlela iyazalana lama genre ayazalana uyishayela ekhanda ke lapha iyaxhumana iyazalana livele izwane masihlangene hayi kusahlezi nayo iKholenso abafana benkokhelo igama lami usihle ngonentweni uMkhize ngisuka phansi lena emashiwasi ufuna ukuphuza ngiphuza ulo ukubhanqa nonongwane kanti ke sise studio uhlelo uLozolo podcast affirmation ila Stratford Ndlela so asombisi uxola bensindlela ngenzela ngikuwe ngalana ake ngikhulume nomchuma manje umacibana ake sikubuze ukuphefumula ngana kwethu angazi ukuthi uqale nini ukuba seqenjini ngoba sevezile ukhabazela ukuthi seneminyaka kodwa mhlawumbe ngizama ukuthola ukuthi njengelinye lelungu esilidala unjani ubudlelwano nezinsizwa noMkhize nje ninonke angibonge khabazela ukuthola leli thuba ngibonga ukuthola ithuba kule studio lesi bese ngiphinde ngibonga ukuthola ithuba lokubala kwaNkokhelo angimdala kakhulu kona sengineminyaka ngicishe mhlambe 4 or 5 ngikhona la awusukhona hayi ubudlelwane buhle kakhulu phakathi kwezinsizwa zonke kodwa ubudlelwane bala kwaNkokhelo
buncike kakhulu enhloniphweni. Uma ungenayo inhlonipho kankokhelo ubudlelwano ngeke ubuthole. Kodwa mayikhona inhlonipho ubudlelwano uzobuthola. Kumnandi nje akukho la esingathi kumuntu khona. Siyasebenza nje ngoba nangu bakusigadile. Nathi sigade yena. Nangigade. Akukho esithi sizokwenza ngale ngemva kwakhe. Ufune siqale kuye adilize into ayidilizele kuthina siyithathe sibuyisele kuye ngendlela efanele. Yilapho imfuthi. Hayi ngiyezwa amathuma. Khabazela ungixolele mhlawumbe uthi ngathola kambi. Ngiyathola ngathi udokotela. Bakwazi udokotela. Kwafika isikhathi. Ngifisa nje ukuxoxa umuntu ongazi ukuthi kwafika isikhathi kanjani wagcotshwa kuphi ugcotshwa ubani bekugcwele ukuthini ungidlalele nje ngoba phela ukuba udokotela akusiyonto encane nganza ukuthi ngihlezi nodokotela la futhi ke ukufika kobudokotela kwakwelama nje okunye Khize okuhle okungifice ngihamba nensizwa ngalomculo ngoba ngahambile amazwe kakhulu ya Europe sihamba sayisawelele America sihamba kuphansi phezulu ngobunandi nje izwe lakithi kanti liyabuka ukuthi leli qembu lelabafana benkokhelo lisimele emazweni ngathi ngibuyile nje sibuyile ngesinye isikhathi mase ngithola ucingo oluqhamuka ko-professor e-college le-Namiti kwathiwa Khabazela sikunika idate asazi noma usuyibhukhile ningabuza ngathi yani kwathiwa eculeni kwakho umeli isizwe siyakweleta kufanele manje sikunike ijazi lokuba udokotela ngempela ke labe selibekwa lolu suku lafika lelo langa kwathintwa nabasakazi kwathintwa amaqembu kwazobungazwa lo dokotela okuthiwa uVictor ubheka amambe umholo weqembu labafana benkokhelo ngase ngigqokija ngilembethe futhi hayi akengifile nisiphume umuntu udokotela ngeke awusibe dokotela baye jabula banenhlanhla baye jabula banenhla abakhethiwe baye jabula abakhethiwe nama nomfikeli qashana obani athanda umanenhlanhla onama nomfikeli qashana obani athanda umanenhlanhla awukhetha nawe khetha awukhetha nawe khetha awukhetha wakho nawe olishonile langa ozohamba naye ozojabula naye awukhetha awukhetha nawe khetha awukhetha wakho nawe nami ngizamkhetha wami engizohamba naye ngobilanga lishonile mama awuyelele sengizomkhetha wami engizohamba naye ayayelele mama nawe futhi khetha wakho ozojabula naye obelanga selimathunzi mama awuyelele mama ayitethelela mpo ukulelisa ngqobo iyetha bafana besimama kwazi kwamnandi studio kusanda ukushise njalo akwenzi mina kwenza ikholenza abafana benkokhelo esibalanda khona le kanti mina igama ngisasho namanje kungene endweni uhlelo uLozolo kanza wethu ake ngize kuwena nje Mkhondo awungitshele nje ukuba khona kwakho eqenjini ukuthi sekukwenze ngophi umehluko empilweni yakho nanokuthi mhlambe imapha amazwi ongawathanda ukwadlulisa kuba abantu abasebasha ikakhulukazi abaphokophela emculweni owesintu particular isicathamelo ngibingelele ngibonga ukuthola ithuba lila namhlanje ngalolu suku lapha kwa podcast yes
ngithi nami ngidlulisa ukubonga nje kakhulu ngokungibhezisa lo mbono engawo noma ukhona kimi egazini ngeqembu lasekhaya baba. Hawu ubaba vele siyabelana. Okay. Mina ke la konkokhelo ngangena ngo-2006. Okay. Ngiqeda isikole. Kuze kube manje ke sabuye salahlekana ngokuduka ngamadoko. Kodwa ke enginakho kakhulu nengiyincela kakhulu ekhaya nengisibonelo esihle emphakathini nala ngiphila khona umfundiso baba. Ubaba uthanda inhlonipho, udonswa ngenhlonipho. Ubaba unemfundiso. Imfundiso esinika indlela neqiniso phakathi komsebenzi wakwankokhelo nasemphakathini ngoba asiphili nje mhlaba noma siphile ngendlela ephilwa namhlanje isikhathi namhlanje kodwa siphila ubunono nokuqaphela ukuthi ubaba engaboni ukungezwe ukuthizeni ingaphumi imfundiso kababa nenhlonipho kababa ayithela kithi ilokho nje engingakusho naphakathi kweqembu ukuthi hayi sibambene ngakho ukuhloniphana nanokuthi sazi ukuthi siqhamuka siyaphi. Yebo ngoba baba uthele inhlonipho kumuntu ofisa inhlonipho umuntu uholwa inhlonipho na ungena konkophelo uba ucela inhliziyo yakho kuphela ukuthi la ucele khona noma la ukhona ngiphi inhliziyo ukuze uzongena ngibonele konkophelo. Ngicela ukuma lapho ubona Dokotela sengisedokotela manje uyishola wena usayiphelile ijazi bagqokile. Dokotela unyaka usuqalile sikuFebruary manje siyafisa ukwazi ukuthi inhlelo zenkokhelo zithini ngoba impela inkokhelo elinye lamaqembu ahamba phambili kulomculo wesintu. Sifisa ukwazi nje ukuthi nihlelani neqembu ukuya phambili. Ngabe nifisa mhlawumbe ungene e-studio, ngabe mhlawumbe khona imisebenzi eniyenzayo emphakathini, ngabe mhlawumbe ni-performa, ufisa nje ukwazi ngokuthi nimi kuphi niyakuphi. Khabazela sisenhlelo nje zokungena e-studio njoba unyaka uqalile ngoba ngiyangathandi ukuthi obasi bethu abalandeli bethu okuyibona besisupport abesinika amandla ukuqhubeka ukuthi bashode ngento yabafana bekhokhelo enyakeni. Futhi uma umculi kufanele ukuthi ungabheki imali kakhulukazi bheka umsebenzi wakho ulalele laba abantu osakubo ukuthi bayawudinga yini kwenze njani kunjani. Ngiyangithanda ukuthi nje unyaka nonyaka sibaningi i-CD ke uma urecordile enyakeni yona ndlela yomculi ahamba ngayo noma ngabe ufuneka kuphi ngoba abalandeli bathi awu ngonyaka odlule wesinike iCollins besinikele namhlanje kuthiwa nanti eliphumile ke siyobabona. Uma umculi kufuna nje ugade ukuthi uhlale njalo phambi kwabantu ubanikeza umculi siyongena e-studio nje njengoba last year nje sinayo ingoma ephumile ethi kuyashisa emendweni namanje iyagijima sibizwa ngayo. Sibizwa ngayo nje kuningi la sibhukwe khona ngayo njoba kuqala unyaka njengamanje senza amalungiselelo okungena e-studio futhi ke njoba kuyophela uFebruary sekuna sibizwe khona ukuthi manje nezimeya seqala manje ukuthi eziye kubantu uxhumana nabantu ukuthi njoba kunje abafana bekokhelo ngeke basale lapho uthukela nje kunama branch amaningi kakhulu othukela emeya aphethe othukela region lapha la sikhona. So ke manje lapha la sikhona ke siyabizwa kuthiwa abafana beCollins nakho emphakathini ngoba yinini enenza abantu bafudumala siyokhuluma nabo ozani nizofudumeza abantu sixoxe nabo ngentuthuko bebe befudumela. Kanti ke futhi Khabazela lapha ngakithi uthukela kukhona into emnandi kakhulu engingayincoma kuba abaholi bakhona uthukela. Kukhona ubaba lapha kuthiwa uVexit kwaMlotsho. Kukhona osijava lapha ngakubo. Kukhona ophezulu. Lapha na kule meya lena abaculi banakekelwa ngoba uma umholi akekho ozokuncoma ngaphandle komculi. Uma ngabe umholi ukhumbula umculi ngeke uncome kodwa mawenzela abaculi ukuthi bebe nentuthuko bafudumeze bakwazi ukuthi bakhulume ngegama lakho nawazi ukuthi emphakathini ngumuntu owenza kahle uthola ukuthi uyaqhubeka. Abantu bamlotsho ngiyamncoma lapha ngakithi nazo ke ezinye imeya kodwa nje ngubekele ngoba kuningi akwenzile okwazi waye emoyeni ukuthi
wenzeni lapha ayokhahlamba. Azamnandi lo mazamsho uzosinamezwa imeme ezizwe ezalamazo ayizoqhuzeleka. Nalezi ezingawufaka umoya zizowufaka umoya manje. Kufanelekile yabona nje masikhuluma ngendaba enjalo kubaculi. Ngoba into edingeka ubaculi njengoba manje sekwabuye kwavalwa nenkampani kakhulu thina besidayisa kakhulu inkampani manje sesidayisa ngokuya live kubantu. Kodwa manje uthola ukuthi umculo wemanje uyabadinga labantu osomabhizinisi ukuthi sondelane nabo. Uyabadinga opromoter kusondelwane nabo kuze ukwazi ukuthi usebenze umculo uvele kubantu bephila abaculi njengoba nje uMkhize onJapan. Yabona lo baba emkhanya kude yefudumeza eSouth Africa ngabaculi. Ngiyamncoma. Dokotela uzongixolela mhlawumbe ukuthi ngabona kodwa ngabona ngathi eqenjini ninomlungu laphana ushoba lembuzi. Shoba lembuzi emhlophe tennis cepeza qama kavinjela. Qama kavinjela. Wayibizindaba bafuna ukuthola ukuthi ushoba lembuzi. Ukhona siyaxhumana. Le answer ushoba lembuzi yeza kwakuzaba phesheya. Okay. Bezobuka inkokhelo kwase-advertise kwathiwa khona abazobona inkokhelo ekhaya. Abanye sasihamba nabanye uqhamuka abanye. Kwakhulunywa lokho sasiyodlala ke i-concert ngalelo suku. Kuthena kuyodlala i-concert yaqhamuka lensizwe. Kwi-crowd nje ezobuka abafana bekholenso nebukeli zaphesheya. Awuzadlala sithena siphuma ngale sesiyokuyokhumula lapho ku-dressing room. Yaqhamuka lensizwe kwathiwa hayi khona okufunayo la ngavela eminyango. Ngathi ke mina yebo nsizwe ethi yebo. Ikhona nje ngoba yathi insizwe akithi ngicela ukuzokhuluma nawe. Mina ngangithi umbukeli nje. Ngathi yathi yana ngicela ukuzokhuluma nawe mfowethu mina ngikhonjiwe. Ngumuntu othanda into zesintu esengibuzile emphakathini ukuthi ngingaxhumana naliphi iqembu kwathiwa hamba kuMkhize kubafana benkokhelo nje okunje uzofika uyithole lento oyifunayo. Wafika ngempela wabeka lo ngasebunayi ngoba sibhizi namhlanje asakho usuku saxhumana. Hayi ke kwasekushuma uthulike ngangimshune ekhaya kwaMkhize impela ngishune ekhaya kuloko kwenkokhelo sigcina ke saba ama partner. Saba ama partner nje saxhumana ke nje bese sisebenza sobabili eindaweni eziningi ngokukhula kweinkampani ke nathi sibuye siyale ngokukhula kwakhe inkampani yakhe wagcina ke naye seven nensizwe eziningi ezisebenzayo ngaphansi kwakhe. Nami sengimvakashela ngalokho nje mangabe ibhizi yami ingenkulu neyakhe ingenkulu nangimbiza bafana benkokhelo kukhona enziwayo uza noma inini nami futhi naye ngibiza noma inini ngiya noma inini nenkokhelo siyenze leyo nto namanje sisenayo. Hayi kwazwa ngiphendula ngoba phela besebebuza bathi ushoba lembuzi awuyaphendula udokotela uMkhize uthi xa sasenayo ushoba lembuzi basabambisene lapha nalaphana ukuthi ushoba lembuzi naye usenabantu abaningi abangaphansi kwakhe kanjalo nokukhabazela abafana benkokhelo bayibonela nje nawo ngaleli nombuki. Khabazela ake siphinde futhi siqalaze indaba awumuka umuntu osengazi manje ukuthi umhla ka-29 May usuku lokuyovota. Singamaciko siyazi ukuthi uvota kubalekile kodwa mhlambe abanye abakwazi lokho. Ngifisa nje iqembu lenkokhelo mhlambe umchunu benodlamini basibeke isithombeni ngokubaleka kokuvota ngoba ngikholwa sibevote igaba noma amahlandla amaningi. Ake nisibeke kanza kwethu ukuthi ukuvota kubaleke ngani yini eshintshayo umuntu mabe evote nanokuthi ngqukuze nalabo abathi mina angizokuya kwavota ngoba ngicikwe iqembu lo ukuthi nokuthi mhlawumbe siqale ngawe umkhulu bese sinandisa kodlamini. No siyabonga mphathi woshela. Asizuba bade kakhulu endabeni ethinta ukuvota. Kodwa into esingayisho ukuthi siyaqoqozela ukuthi wonke umuntu akahamba yovota, umuntu omusha, umuntu omdala, umuntu ongakanani. Singakhala sithi kwenzeka lokhu ezweni lethu. Leyo nto leyo ayisalungiswa ngokuthi
kuthathwe ikhali kwenziweni. Cha sikuyiwa nje lapha ebhokisini ufike uvote la ubona khona na ukuthi cha kuzoba ngcono. Abantu nje angisho ukuthi abawuvotela abantu kodwa abantu bonke abasukume bayovota. Nathi singabaculi sikhuthaza bona ukuthi cha ngoba nathi khona izinto esikhala ngazo singabaculi. Khona ukhala ngazo. Awubala nje sibe mbili nje bacukwana. Ngoba usushilo sizikhona. Sibe mbili nje singabeningi. Ubona nje umculo wethu njengoba kade chaza nje uMkhize kudala bewuhamba ukuthengisa ama-CD. Manje akusenzeki ngesimo sokuthi sekwaba khona labantu laba uthola ukuthi uthi usemshini njengamanje yena usiyawuthatha umsebenzi wakho udayisa ngemali encane. Uma ungumculi uma uphuma e-studio uma uhluleke inyanga eyi-1 uphuma e-studio udayisa lo ma-CD ngeke uphinde ukwazi ukudayisa. Ngeke usadayisa. Uma uphumela 100 e-studio ngiyalinganisa wahluleka ukudayisa lo 100 emveni kwalokho ngeke uphinde uthole lutho. Manje nje siyafisa kuningilohulumeni esifisa ukuthi asilungisele kona kodwa ngithi abantu abahambe bayovota. Ngiyabonga. Dlamini athina afamasi. Hayi useqedile uMkhize. Useqedile uMkhize. Ijabulelana kwasekuvezile nathi siyabacula esikhala ngakho ukuthi uhulumeni njengoba nathi ubabukhabaze lesho masiyongena e-studio ukhishwe imali ukuthi sikhandele i-CD esiyisa kubantu. Ukuthi abantu bawuthola nje lolu umsebenzi wethu usayibekile ubaba umculo. Khabaze ziyakhala insizwakazi somculo abantu ngizane bawuthole nje ngishela imali eshisiwe kodwa mhlawumbe ukukhala nje ngoba siyakhala ni survive kanjani kulesimo esikusona ngoba siyazi bese kusumculo abantu bawuntshontsha ni survive kanjani yile nenza Nkosi Mhlezi Mimi ngani yakwethu ngeke kade ngicwilila awuphawule lapha ekhoneni so manje Mhlezi ekhoneni bese ngiphoza kala dokotela cha ubheke nama awusho ukuthi ni survive kanjani njengeqembu mhlawumbe noKhabazela uzolekelela kulo mbuzo. Yebo hayi ngibingelele baba uMkhize ngibingelele nabubhuti uLozolo FM. Yes. Yabona bhuti ngendlela okwenzeka ngayo manje emculweni ukhona ukuthi la kuthina kwinkokhelo noma ingekho iprofit etholakalayo ubaba kodwa igama lihlezi lime njalo phezulu ukuthi umculo ngaso sonke isikhathi unyaka nonyaka alenzeki iphuthu ukuthi ngaphuma iCD beyithanda abantu Unyaka nokanjani hit unyaka nonyaka ahlezi nje iphuma ngoba isikhathi esiningi uwona umculo enkokhelo uhlukile ukukhona nezikhwelathi ukukhona kodwa lo wenkokhelo umnandi ngendlela futhi ohluke ngayo ngisho uMaskandi ngisho noma ngayini makuthiwa uyangena stage hayi funa impela umisele Ufakazi sengeke ngabona ama-video lapha la ngisho bada kuqala nakudala nje ingane zomazongi oshobeni omgqumeni obhekmuzi kwadijinywa nabo zonke indawo kwenziwa amashow njengoba esho ubaba ukuthi umculo ubungcono oqala kuhanjwa amahholo kungena amahholo ukukhokha abantu kodwa manje umculo awusena manje kodwa igama afuna kodwa lihlezi lolimenda wona dimile samile namanje hayi samile namanje njengoba nje sikuLozolo Maskandi Show hayi simile sithenga yabona dokotela Khize sesiyangasemaphetheni sesogoqa nje ngifisa nje mase sigoqa Khabazela mhlambe ke utshela abathandi bafana benkokhelo ubatshele ngokuthi bebefisa ukuthola umculo wenu bazothola kuphi nanendawo mhlambe enzoyihambela kulesikhathi esizayo ubatshele nje ngakho konke ebese hle uyasivalela ke ngomculo omnandi uLozolo njengamanje mina ke ngiyivala ke ngowasembo babukeli ngithi ke bekumnandi sindawonye ohlelweni uLozolo kanti ke besinezinsizwa lana uyibonela abafana benkokhelo iKholenzo bakholo dokotela uKhabazela uMkhize cha ngithi ke sobe sihlangane ngokuzayo kodwa ke
angivalelisi manje ngoba abakavalelisi bona sasenabo nganza kwethu ngicela nivalise ngomculo nje omnandi uLozolo bese sizibhadla emakhaya. Sibonga kakhulu ekugcineni nje ake ngibonga zona insizwa engisebenza nazo abafana benkokhelo nje banginabo nabangekho la. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yami ngoba okwenza ukuthi nami ngiqhubeke ukuhlonishwa ibona uma ngibanika lento uNkulunkulu anginika yona wathi ngobanika balalele bakwenza lokho. Ngibonga nekhaya ngoba phela nami ngikanini ngiyafuthunyezwa nami ngithi ngifika nami kubo bengifudumele abantwana nabazukulu sebekhona kakhulu kumantombazane nabafana bakhona kodwa lo ngiyibambile ngibonga kakhulu leli thuba ngilithola Nkosi yami nginikwa iliqembu ukuthi ngiqhubeke bese ngibonga ke nabo basibethu abalandeli bethu ngibonge nakumambazo wamnyama abafana baka Joseph Shabalala ngibonge kumaqhinga ngithi isandla sehlula ikhanda ngibonga nakuhoshoba lembuzi ngeke ngibaqede ke bonke ke Nkosi yami ngesikhathi samanje nokubonga nje ukungena la ezintweni kungena ezintweni yinhle lento bayidingoni yochake bakithi ake ngivalelise kumfasitha Mthombolo Mthipha kithi uthethe sesaka ngithi ke cha ke bakithi yinhle lento kayidinga ngoniwa ke ngidubule nje ingoma okuyona insuka yabafana benkokhelo ngibonga uNkulunkulu futhi njengoba sengakhetha ngangena ekukholweni sengikholiwe manje ngihambe ibandla eTashi ngibonga uNkulunkulu kwakwenza kimi ungena kwami enkolweni ake ngidubulele awudubule kabazi wenzizwa foto yena wena uyalecendeli phela wena nje ukhuluma njalo wena ngoba maketana kokotha ubusuku nemini kuze ngoba maketana kokotha ubusuku nemini kuze baba nomama awabuzwa njengamankenjane ubanomadlala nomntamzondayo ubanomadlala nomntamzondayo ubanomadlala ilizwe lingawumhlaba ungaka nje jikelele ubanomadlala nomntamzondayo ubanomadlala nomntamzondayo izwe seliyangzulela awuzwe uhlala wami lo mhlaba kuyoba mnandi baba ushiya wami lo mhlaba kuyokhalwa ngisho ke uhlala wami lo mhlaba ngisho ngempela kuyoba mnandi ushiya wami lo mhlaba kuyokhalwa wenzizwa foto yena wena inteli shela wena nje ukhuluma nje lo wena ayo njengamankenjane thethelela Nkosi kuleliswa babo yethu abafana besimanga bayivala kanjalo abathi kulelizwe yibo abafana besimanga hayi kodwa ngododayi ke sivala ngalelo note eliphezulu ke uhlelo uLozolo hayi ke bekumnandi sindawonye ngisaphinda ngiyasho igama usihle ngene into noMkhize salutes